zivele zehle isinyembezi mangikhumbula lapho uthika ngithathe khona zivele zehle isinyembezi mangikhumbula lapho uthika ngithathe khona uthixo ungilandile emahlazweni uthixo ungilandile esonweni ngiyabonga ngiyabonga ubaba ungithuma ukuthi ngiyobalanda kubuhlungu mina kangibaficanga kube bengazi ngalo hambo ngaba ngizihluphanga ubaba ungithuma ukuthi ngiyobalanda kubuhlungu mina kangibaficanga ukuthula ebandleni huba bangalithobelanga bekungekho ukuthula ebandleni amasonto besebewebanga bengiye kubaba umfundisi naye bengithunya ukuba ngiyomlanda benginethemba lokumfica epulpit ebashumayeza kodwa ngimfica embhedeni bebhudubeza abamaziyo bathi ziningi izingane zihlukumeza pho bungamenzane segqoka ukhololo ezikhukhumeza bengithunya ukuba ngiyomlanda kodwa imisebenzi yakhe iyaheleza esihogweni uyosha noma eseshweleza ubaba ungithuma ukuthi ngiyobalanda kubuhlungu mina kangibaficanga nomama umkhokheli kangimficanga benginethemba lokumfica phakathi kwamabili obongukuphela kosuku oludala nokuqala kosuku olusha kodwa ngimfice ngekho asaye komakhelwane yobavalela amathuba okubona usuku olusha nayilo mfiqa usuku lokusha kuyobe ngasekho ukuqala kabusha baxolele inkosi abakwazi abakwenzayo ubaba bengithuma ukuthi ngiyobalanda kubuhlungu mina kangibaficanga okusobala bona balalelanga umusho umbhalo ukuthi izandla zakhe zifunyeziwe ukuba zingafinyelela kuthina kanjalo nendlebe zakhe zifunyeziwe ukuba zingezwe imithandazo yethu ububi bethu bona obumfikisa kuthina abanye benginethemba lokubafica behube likagugu uthandaze kodwa njengemafika izolo ngibafice bahube likagugu uthandayo kusobala ukuguga kwabo besebancane kone bakuthandayo baxolele inkosi abakwazi abakwenzayo bathi badla ubusha babo bancipha emzimbeni kahle kahle ubani odliwayo ubaba bengithuma ukuthi ngiyobalanda kubuhlungu mina kangibaficanga benginethemba lokubafica emasontweni bememeza ukuqala komsandazo wesabatha kakade ubusisiwe uthemba lakhe nguJehova kodwa ngibafice bangekho basayothatha kwabanye ngendluzulu qalekisiwe madodana othemba lenu lisemkhonweni wekati konke benithi nikwenza ngobunono bekati kanti uphezulu ongabonwayo nibheke ngamehlo okhozi ubaba uthuma imbongi ngezwe ukuthi iyobalanda kubuhlungu kayibaficanga hambani kwabezizwe nibenze bonke abafundi mina ngizoba nani kuze kube nginaphakade lawo mazalotshiwe kuMateyu 28 ubaba ungithuma ukuthi ngiyobalanda kubuhlungu mina kangibaficanga kube bengazi ngalo hambo ngaba ngizihluphanga mina ngo-African Child imbongi yasekazi Nkosi iphutha engalenza kwaba ukwethemba ngathemba umuntu iphutha ngalenza kwaba uyathemba ngathemba umuntu asithi ngamabo namhlanje ngiyagula ngathemba umuntu namhlanje ngisejele ngathemba umuntu namhlanje ngisele ngedwa ngathemba umuntu abangani bami bangijike ngathemba umuntu iphutha engalenza
kwaba ukwethemba umuntu ngalenza iphutha uthemba umuntu uyajika uphusaneni